Ubani wena? Uzwangitshele lokho, uzwangibuza lokho luba. Ngithe ubani wena? Amfana, khehla mfana, usayikhehla mfana mshanami. Kodwa ungitshele leyo nto wena. Wena uba uzongena ebhilidini lami uzongibuza nguba. Wena ufike la endaweni yami. Wenza lento engiyenzayo. Umsebenzi wami lo owenzayo wenza. Umsebenzi wakho muni ukuchama, sichama sonke la. Usithe ukuthi ubani wena? Mhlawumbe bayakutshela mfana ukuthi nguba. Isona-ke isipitshu lesi, isipijojo. Sazongazi. Sizokwazi. Ngeke ufike la mfana wami endaweni yami. Uzongitshela umathanda indawo yami le. Themba uphethe manje. Kwathi boom. Mhlawumbe uThemba bamtshenanga ukuthi le ndoda ephambi kwayo njengamanje iphetheni isukaphi iyakephi. Yezwa? Kumasho mfana wami yezwa. Mina-ke mina okhona. Mhlawumbe yakho iphuma ngala ingene ngala yezwa. Mina inkunzi. Bese kukhona mina sesinyanyiwe. Yankanyezi mfethu ngibizeleni la. Cha ngiyabonga mfethu ukuthi ufile. Ngithi angizobonga ukuthi ungisizile ubhuti wakukhathi azofuna ungishaya. Mfethu ayikho inkinga uyamazi nawe ukuthi unjani. Kodwa umtshena ukuthi uthe ubhuti uThemba uzombamba. Uzobe sembambelani-ke futhi ngoba phela akakushayanga. Ukuthi engaphindi. Kodwa akakwenzanga lutho. For sure futhi uma wasibona ngithi uzofuna futhi ungishaya. Eyi kompi, yamazi nawe uhlezi nje ethetha akaze nje angathethi. Ayi mfethu khuluma usheshise angaze afike. Hayi mina bekubuza ukuthi mhlawumbe yabo uthandani. Athi the favorite of color yabo kanjalo. Khala. Thanda u-black. Black. Ya. Yo. Akusiwo ubhuti wakho lo? Uma uyena. Yazi anginasikhathi saleyo nto mina. Asibeke phansi indawo zeyikhala. Ziya ngamaqupha njengamanje. Uzolimala nje. Uzolimala. Amagwala anjalo Themba. Themba uyaphatha isibhamu. Ziya ngamaqupha manje. Wazoba wabhasibhesa ngemini usulimele. Sek. Usibone isibhamu sami lapha. Usek. Ehe, eyi, ngabe yakuphi intombi enhle kanje? Athi ngisondele kancane. Kwaqa phu, ayi bo, ngithini manje? Sawubona nkosazana. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ah nami ngiyaphila-ke. Ngiyacela ukuthi ngabe unkosazana yakho eh, ubani igama layo? Ngu-Amanda. Sibongo? NgwaMkhize. AkaMkhize. Yebo. Oh, hayi, ngiyajabula ukwazi. Yazi yazi mengibuka wena, ngibuka mina siveleleni kanjani? Ayi mina angikuboni lokho cause ngathi umuntu othusayo nje. Alutho lutho. Phela nakhona into engidume ngayo, ngidume ngokuthi umuntu ungafuni unginikeza into yami. Yabo ngiyamlimaza. Yabo. Uyamlimaza? Ngiyamlimaza. Cause nami ngisuke sengicikekile yabo. Ngingafuni nginikeza into yami ngiyamlimaza. Yabo manje ungokwami kumele ngikudinge kodwa nkosazana siphume kulokho. Mina ngithandela wena. Ngike ngakubonga ngakuthanda nje. Ayi ngeke bhuti abantu ngicela nje uthole umuntu ozokuthanda ngoba mina ngeke ngiyakusaba nje umuntu engathi uyathusa nje. Ah lutho angithusi nkosazana. Hhayi, Nangebhadi ngeke. nangebhadi nje nkosazana angithusi wena uzoba ngowami kusukela namhlanje ke. Hayi ngeke bhuti Hayi kusukela abantu namhlanje ngiyabonga nkosazana. shema. Kusukela namhlanje nkosazana ngizobona uzoba Ah, eh, ngowami. eh, Yabo nje nkosazana ngicela ukuba Cha, nkosazana ngiyakucela nkosazana. cha, Ngiyakucela. cha. Ingabe ngizothini ke madoda. Nkosazana ngiyakucela ngithembe Cha. ngithembe. Eh eh, cha. Ngisiyena mhlawumbe lo muntu- awuthembakali, Awuthembakali. Ngisiyena lo muntu awuthembakali. angisiyena lo muntu onodlame nkosazana. Hayi. Ngibu ngibukisise. Ngisacela ukuhamba futhi. Nkosazana ngibukisise. Ngiyakucela. Ngicela ukusondela kuwena ke. Eh eh. Nkosazana ngiyakucela. Hayi nkosazana ungahamba nkosazana ngoba ngakubona lento engiyikhuluma mhlawumbe ngaze kuphele ngisho ngisho amazwi okukhuluma ngento ngikhulumana nawe. Yebo. Ish. Yo. Eh, uvele waqhamuka. Kahle kahle anela uzwa wena. Ngizwa ngani? Ngikubona uyihle nala mfana. Bezobonga ukuthi ngimsizile ngokuthi ufuna ukumshaya. Kahle kahle nenzana nala mfana vele. Asenzani Awungichazele. lutho, bezobonga kuphela. Uma ubona mina ubona inyoni. Cha, ngibona inyoni. Sengikungcize ngempama wena. So, Izitshu uyiwashile? Wena uyiwashile? Hayibo. Mina ngiwashile mina. Wena undlulile, uvuke ekuseni nje ube ungena endlini. Ngandlula mina ekuseni. Gezile ubuso, uxubhile? Axubhanga. Ubone kanjani ngoba wena bulele? Ngivuka. Phela mina ngiyavuka ngilala usuku lonke njengawe, ngiyavuka. Hayibo. Uyazi ufusa ukukhamisa uvula amabhodi ungafuni ukwasha izitsha. Yazi futhi ekuhamba la. Ukuthi ngihambe ngempela nje. Azamnandi moshaya. Hayibo chomi. Yebo chomi. Ucela isigaxa wena. Umfana engimbonile cabanga. Utheni uthe gwaqabhu. Oh, uThemba. Sisi, angazi ukuthi begama lakho uthe gwaqabhu. Hayibo. Uthemba phela loyo. Ye wena ubengishela sisi. Manje chomi uthemba. Ubengishela hayibo ngithe ngeke angeke ngikwazi. Eh eh uThemba kumele ngimgive. uThemba kumele Hayibo ngimgive. mana-ke sisi, kanti wena udola yena Hey kwenzakala chomi awukahle ngaloyo. Indaba Udola sis. nje into yakhe nami imile isamile nje kancane. Hawu kanjani? Eh eh chomi lo Chomi kame uyangincika. chomi. Uyangincika, uyangincika udola. Akafuni kuyeka lento yakhe yokubamba inkunzi. Manje mina ngizoqhubeka nesigebengu. Hayi ngeke chomi ngeke. Hayi ngeke. Nani Eh eh chomi? chomi ngeke. Kunele Ngeke. into lena nje chomi. Eh eh ngiyathola imali impela kodwa inkunzi chomi. Njalo yini pho? Hayi bo chomi ngeke alipheli iviki. Alipheli. Ha uwrong. Chomi ngeke. Ngisathandiwe manje. Abantwana sihambe chomi. Asihambeni. Asambe Mhlawumbe ngeke. sohlangana naye nje ulo Balo, kwaqaphu. Kwaqaphu. Ungicike nochomi. Uyanyanyiza. Ha, uyangincika, oh. Hawu. Ngiyakutshela. Hey Themba, Ihamba kanjani mkhulu? efe ngisazocela usizo la. Yasilani hayi ngeke ngabe le mali usamncane kakhulu. Bone imali. Uyaphapha inkinga yakho ubusutshena yimina ukuthi ngizocela imali. Hayi ngeke nginikeze imali ndoda. Usamncane kakhulu. Usutshenwe yimina yini ukuthi ngizocela Ulani lo imali. sizo? Uthi ngifuna sihambe soshaya usigora. Usigora? Ya. Skora mo manje usigora. Skora umazi. Hayi ngimazi skora mina la endaweni. Eba Uthi umuntu skora. ungenza usilima Oh mfethu. kwaqaphuka sami. Yo. Ish. Ma. Yo. Shu. Yebo akhe ma ukathi la. Uyena chomi. Kazi Ma kwenzakaleni. kwenzakaleni ngaye? Hawu ma chomi, umubuke. Ma ukathi. Yebo. Kwenzakala ngawe? Dutshiliwe. Uba. Hayi angifuni mina lokho. Hayi. Hawu. Mayokati. Phela uzowasiphoxi-ke thina-ke baba. Ngitshele chomi. Uzowasiphoxi. Ukuthi ulimele nje mina ngisakahlasabula ngempama. Ukuthi unjani mayokathi? Adluleni-ke lapha akaze umbone uThemba. Akaze ngimbone. Kanjani futhi? Futhi angihlangani naye. UThemba Hawu, uhlala ngakini nje. Sikubuza. Eh angihlangani mina noThemba mina. Hey, Cela nihambe yabo. asihambeni Asihamba ngempela. chomi. Ngathola iy'mpama ey'nkulu kabi la. Asiphoxe futhi. Hey chomi. Muphi lo muntu ohluphayo mbona kithi? Manje uyaqala azwana. Nangu. Awuye lo. Eh uye. Leto lesindo i-anda uza la. Yes Lord. Yini nasongihla nasongihlasela nje. Menzani mfana wami? Shisila. Uba Nangu mfana wami menzani? mina ngikwenza lona mfana. Ngiyangichuluza. Cha uthi kuchuluza ngani? Ngikhuza ngikhona. Ukusho khona ukuthi ungihloniphe. Indoda kusiyona lo ngikubuza ukuthi ukuthi uphi uzethu. Hayi akuyena. Akusiyena Eh. akazongenza isilima indoda. Hawu bethi ungibuzelani Ngicela ngibone emehlweni. Uyabona ukuthi mina nje pho ngibuzelani. Khona phutha kusiwena. Nginaphutha uhlupha ufana wami. Themba uthe wena yezuphulisa uma sewuzoshaya impama. Shaya Eh. impama mfethu. Into angithwele ma, yona. eh eh mama wami, oh oh man Eh? oh man man oh. Into Oh, angithwele yona. ima ima eh. Into angithwele. Ah, Into angithwele mfethu, kabi wena. Ima ima ima. ima. Eh? Ulimala bhayiza wena. Sambe mfana kithi. Ima ima ima. Eh, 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 Shaya brush, shaya brush. Hayi mancane. Hey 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 hey. Ihamba ihamba ihamba. Tamam Themba. Angingacabanga la. Cabangani mfana wami. Ukuthi why mfethu ungamdubulanga phela lo muntu. Alibufuna ngimbulale ngentwana. Ngamdubule nje khona engeyazi aphinde. Hayi, lokudubula umuntu kuyicala phela mshana wami. Uzodubula umuntu isikhali uyamdubula nje. Uqhamuka ukuthi ukhulume naye. Ngaphambi kokuba wenze into ethize. Yabo nakhona akakuhluphanga ukuthi ukushayile. Azodlala wena. Hawu. Kodwa nje kube nje. Chomi senithemba la? Chomi uyena. Hey, Uma- mina bangizomdubula mina. Chomi Umdubula. uye kanye lo. Sanibona. Yebo njani bosisi? Siyaphila. Nami ngiyaphila. Wethemba. Usithatha phi isibindi sokuthi ushele umngane wami? Ushele mina cabanga. Chomi. Esikhundleni sokuthi ushele mina. Ah lo sisi lo phela ngimbone e-right eqhamuka ezayedwa. Mina ngenze njani mina? Themba. Ungiyeke phela ayibo. Ngikuyeke. Eh, Yazi Umuhle ngiqhamuka umuhle ngikubona ukuthi umuhle ngikuyeke nje mina. awu ngiyeke. Sisomeke into engikhuluma nawe nubuke phela ngize ngishiya lo sisi. Themba mina kade ngafika la. Kade ngafika. Unubuke Chazele, phela ngize Chomi. ngimshele. Themba. Wena uhlezi ungibona emgwaqeni mengesitolo. Themba Hayi. ngeke eh Themba. Mhm, u wrong Themba. Themba ngikhona Themba. Ngikhona. Mtshele Chomi, mtshele. Ngikhona Themba. Sazi ushela umngane wami. Uchomi phela lo. Ngenze- Uchomi. Ngimbone ehamba yedwa mina ngenze Manje njani? mehamba yedwa? Ngeke ngamshiye phela ehamba yedwa. Hayi bo Themba. Ushelelani Themba? Ushelelani? Bashele bobabili lapho. Ya. Yeah, mshana mina wazi yini nokushela uzohamba hamba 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 hamba. Uqinisile mshanakho. Sheleke, shele manje. Ngeke ngikwazi ukushela. Ngobani? Ngathi ayikho into engiyikhuluma ngisekana bandla. Cha Themba. Hayibo, bathemba. Kodwa nasishiya sikhamisile. We we, eyi naso leso sicefe. Eyi sizolana enough time. Eyi madoda. Yathemba Eyi uyaphila. ngiyaphila. Awusho ntombazane, phuka ngilandela ni. Eh ngiyakulandela. Ufuna ngenzeni? Ngithini mina kuwena ke? Themba, gcine ngaqedanga le ndaba yethu soba kuthula. Mina angifuni wena ngifuna umngane wakho. Themba babe. Mina angifuni wena ngifuna Themba umngane wakho. ngiyacela, azi singabe couple right kanjani? Mina ngithanda umngane wakho cabanga. Kuyangithanda wena ke. Wazi ngibala isicefe. Ayikho into Uyasho na umngane ayikho into ezokhuluma nawe. Akakuthandi. Ayikho into ezokhuluma nawe. Angithi uthe ngcono sithathe soba two. Mina ngithanda umngane wakho hayi wena. So manje sithathe soba two na. Ngeke. Ngeke ukwazi. Ayikho into ezokhuluma nawe Themba njengamanje. sithathe Congeke soba phansi. two. Ntombazane congeke phansi. Themba sithathe soba two. Noma ungahamba usala uyangena.